Ake sigijimeni ke sizwini kababa uNkulunkulu in the book of John chapter 16 verse 21. Sizofuna nje ivesi elijwayelekile bese ke siyathandaza, abantu bethandaze kanye nami namhlanje lekuseni. Lifundeka kanjena: "A woman giving birth to a child has pain because her time has come. But when a baby is born, she forgets the anguish because of her joy that a child is born into the world." Baba, ileli vesi ayidingi ukuchazwa kakhulu, lichaza lona. UJesu la, he was speaking to his disciples, uthi when a woman is giving birth to a child, uzwa ama pains, uzwa ubuhlungu ngenxa yokuthi ukhipha umntwana. La uJesu kwasekuyisikhathi etshela abafundi bakhe ukuthi usezohamba emhlabeni, usezothathwa abuyele ekhaya ezulwini. Abafundi bakhe babenga understand ukuthi kwenzekala kanjani uJesu ebashiye, uzobashiyelana. Lithi ke iBhayibheli, uJesu uyabachazela, uthi, "Bafundi bami, kusowesikhashana ningangiboni, futhi nisazongibona." Uthi uJesu, when a woman is giving birth, uzwa ama pains, kodwa uma umntwana esefikile, kuyaphela ubuhlungu akade buzwa. Uzwa ubuhlungu ngenxa yokuthi khona into enamandla azoyikhipha. Uzwa ama pains ngoba kunento ekade ikhulelwe for 9 months asazoyikhipha njengamandla. Ngifuna ukuthi ke namhlanje kumlaleli, angazi ukuthi kade ekhulelwe ini isikhathi sonke. Ngifuna ukuthi ama pains nobuhlungu abuzwayo enhlizweni kusho ukuthi he is pregnant of the things of God. Ukhona izinto okufanele ayizale ebeyikhulelwe. Number 1, mfethu, ayikho into ebuhlungu njengokuthi ukhulelwe ungazi ukuthi ukhulelwe. Number 2, ayikho into ebuhlungu njengokuthi ungayi-understand Into i-value oyikhulelwe. yento oyikhulelwe. Number 3, ayikho into ebuhlungu yokwenza izinto njengabo bonke abantu ungazi ukuthi wena khona into oyikhulelwe. Mfethu, into uma ukhulelwe, owesifazane ma ekhulelwe akenzi noma yintoni, aka-acti njengabanye abantu, akadli izinto ey'dliwa ngabanye abantu, akakhulumi njengoba kukhuluma abanye abantu. Why? Ukhulelwe izinto ey'thile ngaphakathi. Ngifuna ukuthi you are pregnant of things of God. You are pregnant in nations ngaphakathi kwakho. Njengoba ukhulelwe izinto ey'nkulu ey'namandla ngaphakathi kwakho, you don't have to speak like any other man. Akufanele ukhulume njengabo bonke abantu ngoba ukhona izinto oyikhulelwe. Ukhulelwe izinto zezizwe, upregnant izinto zomhlaba. Owesifazane, mfowethu, uma ekhulelwe khona izinto akayiyekayo angazidli. Ngifuna ukuthi into enamandla oyikhulelwe ayikuvumeli ukuthi udle ezinye izinto. Kwesinye isikhathi owesifazane uyeke ukudla izinto, hhayi ngoba engathandi, kodwa isuke ephoqwa yinto akayikhulelwe ngaphakathi kwakho. Lezi zinto oyikhulelwe, mfowethu, number one, akusize zakho kodwa izinto zomhlaba, izinto zezizwe, izinto zama-nations amaningi. Manje mfethu, uku-understand ukuthi uma umuntu wesifazane enamabele akhe, awumsizi amabele akhe, but amabele asuke ezosiza ingane yakhe, ngoba akwenzeki isibona wesifazane ezincela amabele akhe, kodwa unawo, but akusiwona wakhe futhi awamsizi, kodwa asiza ingane esuke izele. Manje ngifuna ukuthi lezinto oyikhulelwe, izinto zama-nations, baba, omhlaba. Kumele u-understand ukuthi into oyithwele nento ekuwena izosiza abantu abaningi, izosiza isizwe sonke sikaNkulunkulu, izosizwa umhlaba wonke. Mawenza izinto, akumele wenze izinto njengabo bonke abantu, noma ukhuluma akufanele ukhulume njengabo bonke abantu ngoba wena ukhulelwe. Khona izinto ey'khulelwe ezinamandla. Into engaphakathi kwakho izokhulula abantu abaningi. Into engaphakathi kwakho izokhulula ama-nations. Uthi kuJesu, owesifazane uzobuhlungu besakhulelwe, kodwa once wazalwa umntwana uyakhohlwa ukuthi kadezwa ubuhlungu bokukhulelwa. Abantu abakhulelwe, mfethu, abezenzi. Wenza izinto njengabanye abantu. Ngifuna ukuthi mina lokubuhlungu nepain nenyembezi nokukhala nokusikwa ekade kufika kuqala 2014 ingenxa yokuthi bekufanele uthi give birth kuzinto ezinkulu obuyikhulelwe. Lokukhala okubhekene nakho kufika kuwe TK, zela ukuthi uzothi give birth eyintweni eyinamandla, ngoba kunezinto kade sidinga silindele silindele ukuthi siphule kuwe ngoba ukuthi ukhulelwe. Ngifuna ukusho njalo bese-ke ngiyathandaza ngithi you must understand ukuthi you are pregnant izinto ey'namandla, u-pregnant izinto ey'nkulu, pregnant isolution i-South Africa, u-pregnant isolution yabantu ababhubhakho kulesi sikhathi. Manje you must understand ukuthi lezi zinto ezikuwe zinamandla, umhlaba uyilindele, abantu bayayidinga, abantu bayayifuna, abantu bakhathazekile ngenxa yokuthi khona izinto ezikhulu ezikuwena abayifunayo. Lalela-ke mfowethu, sengizovala. Umuntu, abantu abakhulelwe bahamba ndawonye, number one. Number two, abantu abakhulelwe abahlekani bona bodwa. Uyakubona wesifazane ehleka omunye ukuthi unesisikhulu, ngoba uya-understand ukuthi ngikhulelwe. Inkinga ukuthi uhambe nabantu abangakhulelwe lukhulelwe, ngoba bazofuna ukuthi-abort into ekhulelwe, because aba-understand ukuthi khonani ngaphakathi kwabo. Ngifuna ukuthi ungavumi ukuhamba nabantu who are not pregnant of izinto ey'fana nezakho, ngoba bazofuna ukuyi-abort into yakho. Abantu bethu, ngoba the more isikhathi siluleka ukhulelwe, kusho ukuthi into ekhulelwe inamandla, ukuthi inamandla kakhulu. Uma kuthatha only 3 weeks ukuthi uyizale, akufani nomuntu othatha 9 months ukuthi ayizale. And bathi indlovu ithatha 18 months ukuthi izale ingane yayo, ngoba isuke izokhipha into enkulu enamandla. Manje ungakhathazeki ubona abanye bezala izinto zabo wena zakho zingafiki. Ungakhali uma ubona abantu kuphela 3 weeks bese amakati lawo, ngoba amakati athatha only 3 weeks bese kuyazala, bese kuthi abantu bethatha 9 months bese kuyazala, bese kuthi indlovu ithatha 18 months bese iyazala, ngoba kusho ukuthi into eyikhulelwe inamandla baba, inkulu kakhulu. Ubona abantu bezala izinto zabo ezakho ingafiki, musukuthathazela, musukukhathazeka, musukukhala, ungasuli kwiposition yakho okwesikhashana. Yikati bazala izinto ey'ncane, kodwa wena 9 months akhulelwa uzozala into enamandla, uzozala the president of the world. Musukukhathazeka, ungakhali, esakho isikhathi siyeza. Wait for your order, ngoba uNkulunkulu ezathi izinto uyayihlela behind the scenes, khona izinto ey'namandla akayihlanganisayo. Noma abanye bengajabula phambi kwakho, lithi iBhayibheli, weeping may last only for a night, but joy comes in the morning. Noma ungakhala manje ngenxa yokuthi usakhulele, kodwa iy'nyembezi zakho uJesu uyibhekile, uJesu uyakubona ukukhala kwakho nokukhathazeka kwakho, and joy comes in the morning. Untokozo yakho iyeza mfowethu. Asithandaze baba, asithandaze my brother. Jesus. Asithandaze ngoba ngizwa abantu abakhulelwe izinto ey'nkulu, abanye bazoyivala baqala unyaka ka-2015. Oh my God, abanye bayaqala manje bezwa ama-labour pains, bezwa umsiko, bayakhala, kufanele manje bethi push, bekhiphe izinto ey'namandla abayikhulelwe. They have to push. My God, yes. But they have to push. Bashonisa baba, but they have to push. Push, yes. Yes. Ngaphakathi kwabo 2015 is coming. And we are wrapping up 2014, but we are about to give birth to great things. We are about to give birth to the greater anointing, my God. We are about to give birth to greater things. uNkulunkulu asibekele sona. 2015, we are ready. We are Yes, we are more than ready. Namandla uNkulunkulu akasele sona. Ngisithandaze baba, ngizwa abantu bonke abanye they are giving birth. Ngifuna ukuthi sisi wami sewukhala isikhathi eside, but today, my God, my God, my something big is coming. Yes, you are giving birth, you are giving birth, you are giving birth, you are giving birth. Yes, you are giving birth, you are giving birth. Labo buhlungu kade ubuzwa uzoletha umntwana. My God, Father, in the name of Jesus, thank you, the Son of the Lord. living God, ngiyathandaza. Ngiyathandaza. Thank you, Naba abantu bakho, Jesus. they are pregnant of things of God. Mighty Father, namhlanje abanye, they are giving birth in the mighty name of Jesus, the Son of the living God. The name Baba, of ngiyathandaza Jesus. ngegama likaJesu. Namhlanje na abantu akade bekhulelwe benze be-understand ukuthi bakhulelwe izinto ey'nkulu nezinto ey'namandla, oh God. In the name of Jesus, banikeza amandla. Mighty Let them Lord. push. In the Let them name push. of Let them push. Jesus. Let them press on. In the Let them name go of forward. Jesus. Bengapheli amandla endleleni. Bengaluzi ithemba endleleni. Let them push. Let them push. Let them push. Let them push. Ngegama likaJesu In the name waseNazaretha. of Jesus. Bezala izinto ey'nkulu ezizokhulula iSouth Africa. In the mighty name of Jesus, the Son of the living God. Amen and amen. Amen. Siyabonga. Enjoy the rest of your day, my brother. God bless you. Thank you very much, Baba. It's bigger, it's greater, and it's mega grace, Baba. Mega grace. Amen. Thank you very Amen. much. God bless you. Where you go, I go. What you say, I say.